Ngizamile, sebenze kanzima empilweni yami, trying to satisfy a woman, ngizama ukumjabulisa, ngizama ukumjabulisa, ngizama ukuthi umuntu wesifazane ajabule. Ngizame kanzima, ngiluze into ey'ningi, lots of money, lots of everything, but ke wazala ingane engasiyo yami, ngambekezelela, ngayondla, wakhathala yimina, wangala ngoba sezophumela uRaf, uRaf azamele umina, wangigabha, ngamgabha, wavuma, ngavuma, ngahamba, ngamshiya, ngavuma, kodwa usesebonile senginomuntu wami, sengihappy, ngiyamyeka naye unomuntu wakhe. Wabuyela kumina, wathi kumina asibuyelane, uzomyeka, asiyekane. Into ayenzile, uthatha ifoni yami, WhatsApp umuntu wami, wamkhombisa ividiyo ukuthi unami umuntu wamangala ngenxa yakhe. Mase fasibuyelane, siqhubeke nempilo, wangabha naye, ngasala kanjalo. Lo muntu lo ngimondle engena nix, engena lutho. Noma umuntu wesifazane olapha, yekani uxhaphaza amadoda, niyabo, yekani. Nangu, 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 sothi anginesihluku, anasihluku. Decidile ukuthi angixhaphaze, asixhaphazane, impilo yethu siyayibheda manje.